nekhoneni eliblue. Sizwa ke sangakubo. Lento esiyijabulelayo. Yebo, sijabulele wonke umuntu ongena estage. Siya kunombolo 2. Unombolo 2 kuyingoma isikhuze. Ingoma isikhuze. Awukhulume noqoqoshe weyimali. Yeah. Lalela ke awulalele ngikuhlebele. Uyabona khona into ekuthiwa i-consolation. I-consolation lapha yana kuthiwa umthobanhliziyo. Yeah. Kusho ukuthi noma ngaba awuphumanga number 1 2 3 kodwa khona umthobanhliziyo bakwethu ozowuthola. Kusho ukuthi mawunge ube khona nje 8,750 ake ngibashayile izandla. Imali enkulu kangaka. Thank you Playhouse, thank you 8,750 ukuthi nje ube ingxenye yalomsebenzi. Hayi siyabonga. Hayi sizibingelela amajaji manje asiyeke. Siyagxuma lapha phambi kwejaji. Awuswele. Hayi.
Ansumela